Ake siboneni ukuthi ngalo lwazi esesinalo manje sesingakhona yini ukuzama ukusolva ama-problems simple geometry. Right. Ake sibuke la. Sinanayo ifigure la, i-drawing laphana. Nayi information esinikiwe ukuthi u-AB u-parallel to CD kumakhiwe laphana. Right, kwase kuthiwa kudwetshwe isayini masikhuluma nge-triangle kunothi nibhale igama lonke le-triangle ngentebe leya sayini. Kusho ukuthi i-triangle EFG. Now EFG. Udwetshiwe u-E uku-AB, u-FG uku-CD. Nayi i-question. Isho ama-set amabili, 2. Ama-angles alinganayo. Unikeza ama-reason. Kwi-geometry-ke always remember lokhu. Njalo wenza i-statement kufanele usapothe nge-reason ngaleya mthetho esesiyifundile. Right, asiphenduleke la. Sithe u-E1 nangu ulingana no-F2. Nangu uzethu wethu. Kusho ukuthi ama-alternate angles. 1 mark, 1 mark. Sesina-2. Seza ngapha sathi nangapha nangu u-Z. I3 ulingana no-G1 ngoba nabo ama-alternate angles. 1 mark, 1 mark. Sengiyajiphisa ukuthi amamaki kumakwa kanjani. Waxoxa enye indendende yakho laphana ngeke uthole 8 marks. Uzothola nje makuthiwe 4 marks, 4 marks. Be to the point mawuphendula.